eNingizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona eTheSijula TV siyakubingelela mbukeli futhi siyakwamukela. Namhlanje ke mbukeli sinake sikhulume kunombukeli ekhaya othi mina angifuni indaba zokuthwala, mina angifuni indaba zezinto ezophinde kuthiwa seyidlala nami seyidlala nezingane. Kepha ngifuna into ezongifakela imali, ngifuna into ezongenza ngiphile. Ngifuna into ezokwazi ukungenza ukuthi ngikwazi nami uku-afforda, ngikwazi ukuthenga imoto nami ngikwazi ukugibela imoto engiyithandayo, ngikwazi ukugqoka amawashi emali. Sidinga leyo muntu njengamanje. Nginesikhwama la esika 8,000 rand. Bayazi ke ababukeli esisebenze nabo ngonyaka odlule. Lesikhwama asibi khona emangabe sekuqala ubusika. Siyaphela size sibuye ehlobo. Njengamanje nginezikhwama ezo4 eSel. Kukhona umbukeli obesifuna ngonyaka odlule wagcina engasitholanga, wagcina engasithathanga. Ngithi njengamanje ithuba lakho ke. Wena osidingayo ziwu4 kuphela eSel. Wena osidingayo uthatha le number phone 0783170554. Usho nje ukuthi ngifuna ukubukha isikhwama sika 8,000. Sizokunikeza sona. Asizochaza kakhulu, bayazi ke abantu ukuthi senzani. Asidingi ukusichazwa, kuyaziwa ukuthi senzani. Uma usithathile kuyashintsha kakhulu uma usithathile. Siphinde sibheke la. Sinetshe okuyitshe bathi la semazweni. Angeke ngichaze into eningi. Ikhona leli tshe lo2.5. Uyalithatha bese ukha inhlabathi yasekhaya noma yasemqashweni noma ikuphi la uhlala khona, uyikhe uyihlanganise naleli tshe bese uthela impuphu endishini. Uyibeke la phezulu kwale mpuphu le. Kunamafutha ozoloku wachathaza la kancane kancane. Angifuni ukukutshela ukuthi kuzokwenzakalani. Wena ozongitshela. Wena ozobuza ongixoxela kwabasebelithathile. Bayazi ukuthi kwenzakalani. Into esilwa nayo iyodwa, mbukeli silwa nento ukuthi ipoverty eqhelelane nawo. Ufika abantu bakuhamba la, afika abantu bamazwe ngaphandle, bafike ba-own ama-restaurant, ba-own ama-garage, bafike ba-own itolo ezinkulu. Sijike thina siyosebenza kubona. Kodwa bebe besebenzisa wona umuthi lo. Sihlulwa yini thina ukusebenzisa? Inkinga enkulu ephethe thina abantu, especially kakhulu thina abantu abamnyama, ilento yokuthi what if ngiyayithatha lento kumageba engisebenzile? What if ngiyayithatha lento egcineni kosuku idle ingane zami? Buza kuqala ukuthi lento engiyithathayo ubungozi bayo buyini, athina ama-side effect. Sikutshela ukuthi ama-side effect athini. Then kuyimanje ke bese uyayithatha ke manje sewazi ukuthi uthatha ini ezokwenzana. Kodwa uma sikhuluma ngesikhwama, sikhuluma ngento engenama-side effects. Kuphela into ithi emalini yokuqala osuku uzoyithola keep u200 rand, uhambe uphi umuntu wangaphandle, uma uphi umuntu wasekhaya, umuntu wangaphandle bese uyabuya ke emva kwalokho okusele songakusebenzisa noma ngabe yiphi indlela ufuna ukusebenzisa ngayo. Siphinde sibe nesikhwama sika 15. Isikhwama sika 15 siyakwazi ukuposela sona, siyakwazi ukuthi sisipose njengesika 80, but uma uzothi ufuna lesi sikhulu sika 25 kufanele wehle uze la. Thina asikwazi ukuposela leso, sididilika uze thina sikwazi ukuthi sifike sikunikeze. Kunabantu ke ababekade benza ama-bookings bethi bafuna ukuyokhuluma namadoda amakhulu, amadoda omtete, bafuna ukushona phansi, bafuna ukuhlala nawo lamadoda la eceleni bakhulume nabo face to face. Kulabo bantu labo sihlaba abafone benza ama-bookings wabo ngoba asisazi ukuthi yena kuyimuphi ngenxa yokuningi beyingcebo. Umuntu benze booking akafona confirm booking yakhe ukuthi kungiyeza ngizokwenza ilokuzana, ngizokhuluma namadoda sibe sesiyakutshela ukufanele ukwenze. Kodwa goloko ubuva usali, goloko omhlophe awusali, kufanele ukwazi lokho. Usondele uzokhuluma nalamadoda, akunikeze ukucebo lamadoda, akunikeze impilo ngaphandle kwemali, awuyona indoda. Kufanele ukwazi lokho. Ukuze wena uzibone indoda kufanele kube khona isenti. Ngaphandle kwesenti awuyona indoda. Angeke uzohlonishwe ngisho ingane iqhamuka. Kufanele uma uqhamuka izingane sigijime zize kuwe, hayi ukuthi uqhamuka ingane kuthiwe wenangu lo wegade leyo nto leyo. Ngakho ke sithi njengamanje hlukana nokwesaba, usukume, ushintshe impilo yakho ngoba akekho umuntu ozoyishintsha impilo yakho ngaphandle kwakho. Wena uma uzothi uyasaba kuzohlala kunjalo nje. Ukuze izinto zishintshe kufuneka wena ukuthi usukume, kufuneka wena ukuthi uthathe isinqumo bese ushintshe izinto. Siyabonga.